Wena akakuthandi lo muntu wakho lo. Wena akakuthandi, udlala ngoqiniso. Bafethu, celeni sabotheni ku-YouTube. Ku-YouTube lapha, siceleni sabotheni lapha ku-YouTube. Uyasearcha laphana uthi Steam Films. Steam Films. Uyasearcha lapho, uyafika futhi uyasearcha Lady Smith TV. Uyasearcha lapha Timberwood Films. Uyasearcha lapha Dlamini F4. Searcha ku-YouTube. Sabotheni bafethu ku-YouTube. Siyakhona, Siyayifuna JP. i-acting. UJP yokwenzani? UJP yokwenzani? Ozone. Ozone Film. But Ozone Film ikhona ngaphansi kwe-Timberwood. Qala ngithemba wena, themba lami, thenga lami lapha kothena ba nami ngasishela ngofela wena, themba lami phela nami ngangena khakha ene baphaya bamonela wena ngoba wena wangena ngena amaplan nami ngaqala ngabonela kwena ngagona wena ngase ngigwema. Ekhuleni. Ya mthunzi mfowethu. Uphi ka? Ya ngimazi loyo mfowethu. Hey. Ndoda, sengiqedile mina ngalento ebesiyikhuluma nonhlaka. Awukahle mfowethu. Khuluma lapho sisi. Hello. Ngiyaphila. 2 1 and action. Sometimes Yebo mama. Ya ura ngiright mina, unjani? Anti kumele ungibingelele. Singabuzani-ke impilo, ngicela siqhubeke siqhamuke sesikhuluma. Awukhulume lapho. Ngithelo. Hello. Cha busy ngikubuza. Ngotha uthi iscript sakho ngoba iscript Hello. yabo bese usujoyina ama-lines-ke ngoba awukwazi ukumbingelela nisendlini. Yeah. Senjani bafethu? Akekho udirector ophile njenganje uzophinda umthole mfana ongalali. Omunye awusithi ilele ngo-4. Quarter and set. Yazi ama-SMS alobe ngene ngapha nangapha, omama besociety, amama besociety bayangibongisa. Hey, awikhathali. Hey baba, inhliziyo ngathi izophuma ngomlomo nje. Okay, quarter and set. Awu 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 awu, phela amaloyo ke lawa, amaloyo phela, yazi amaloyo impela lawa, qinisiwe makuthiwa ifa lezinja, ifa lezinja. Ma, andangikholwa, ucabanga yo. Hayibo, ngilize ngikhona. Wenze njani? Oh, ngihlaselile. Le ngane zenza ngcono. Sebamhlanyisa umakhelwane, sebamhlanyisa mngani, sono kodwa lesi. Hayi, sekumele ngiphinde Cut. sokukodwa nje. Sezophinda into uwe sisi wami. Bafethu ngesetting, bafethu, bafethu ngesetting njalo manje. Asikahleki masisazobuka Angithi bafethu Asikahleki sisabuka. Nomunye futhi ubuka ukuthi njani. Nomunye ajabule. Bese umacala Asambe bafethu, asambe ngisho into bafethu. Ewasho-ke Mthunzi ukuthi usubuya khona izinto enizenzayo madoda eniyadala eh. Impela ngase Cut, cut. Zama ukuthi ngikhumbule. Mthunzi mfethu, Mthunzi. Bangitshela mfethu ukuthi ubuye uphambanisa ingane yabantu ngekhanda mfethu. Okay, cut, cut. Ngithi le nto ngifakele nomntana, ngithi ngifuna uyikhiphe, uyangizwa? Ma kukuthi awuyikhiphi, lo muzi uzowungqongqisa wonke ngomlilo, uyangizwa? Uyabona ngizowashuka mfana wami, ngiyakubonisa uyindoda. Sithathe la lethu, uyabona, uyabona. Lezi igaxa lezi asiwakhanseleni ama. Uyabona? All right. Point on set. Scene 23. Take 3. 3, 2, 1 and Oh, nginqike khona ethi ngikhombiseni. Ye baba, uginqika baba, ye baba, uginqika kanje ngikhombisile nje. Nje uginqika kanje, uce nje. Isikhathi bafethu, ngeke siqede masilo senza kanje. Hawu. Wani impela, wani impela. Isikhathi. Hawu. Ye baba, lo mfana Ayizwile nawe la phansi. We baba. Nawe. Kunesikhotha laphana. Kodwa akekuyowa wena ke. Lo mfana ngifuna abantu bamrecognize. Noma kurecognize kanjani abantu mawudlala? Asabe baba. Umkhombo umthunzi. Naso ke sithu. Naso, hamba baba. Naso. Wakhohle ukuthi Naso. Naso, naso, naso. Go phansi. Oh, Go. Go. naso. Go go. Ayikhona, ayikhona, hamba mthunzi, hamba mthunzi, hamba mthunzi. Ayikhona. Thatha umshiza baba. Actor baba, ikhamera iphambi kwakho. Gcina isandla. Kamera iphambi kwakho. Wakhohle ukuthi ugcina isandla. Naso, naso, naso. Perfect manje. Ungasidabuli isithombe silapha, udabulele lapha. Sidabule, sidabule sonke umzuzu osiqeda. Ungasidabuli ngeke sisazosidinga madoda. Hey, ngiyaxolisa sini. Hey, sekwenzeka iphutha njani usibali ngizomshuma. Ngicela phansi ugubhu. Wesilabha bheka, ubojwayele ukuthi yabo magu. Yabo magu. Ubofika yabo isithombe masila. Ubofika ugubhe eceleni, ususeceleni, ususeceleni, then masuseceleni usubuyele la khona khona isithombe usuyasithatha. Isithombe sishiye kanje right. Mawugubha eh sikhiphele ngaphansi. Hayi ngingiphethe mabala la. Thatha hayi. Nakhona ijike inhlabathi. Umama bancane abantu abasithandela into ezinhle angathi akubona. Yabo nje mina nawe sizoya nje kude kabi. Sofunda evarsity soba u2 singahlukani nje uyazi. Eh kahle kahle boy uyayithanda le mpahla yakho ne. Le ngane kahle kahle Mthunzi ungabisayiyeka boy iyakuthanda phela le yangane leya. Ya mama loya bafowethu ngifa lapha afa khona. Siyofa ndawonye loya muntu. Cela ngibheke kahle manje. Eh Mthunzi phela ngiyofuna impilo engcono uyazi nje nawe. Cela ukuthi ungithembise ukuthi le phambili ngeke ukwazi ukwenza njani ukuthatha abangcono kunami. Hayi ngeke ngizokwenza lokho. Uyazi ukuthi lento engiyenzayo siyenzela thina sobabili ngibuye sonakekela lana yabo nje kumnandi. Hayi akuhluphi-ke nendoda eyimi izoyenza iqinisele ukuthi iba indoda eneqiniso kuwena yabo leyo nto. Ungakhulumi umana ungena endlini ungawunyazisi umnyango uyezwa boy. Ya, noma ungama nje lapho. Uyabonakala motha. Uyabonakala. Okay, ugijima uze lana. Woza kimi, gijima. Okay, right. Mana lapho, mana ungasanyakaza. Nali futhi la. Wavela on set makhelwane. Kodwa qhubeka, qhubeka. Mina Hayibo, mkhona walana ngalesikhathi kwenze njani? Ama actions ezandla. Amina ngabe uleni eCape Town wena? Mani umthusi usebenzisa ngizokubizela nje kancane. Engathi uyabheka emuva futhi nikela ikhanda hamba abuzike. Ngena bala. Yenza into ezi-straight sisi. Eh. Yenza nje into ezi-straight. Naso. Hamba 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 impela sisi. Qhubeka u-act, qhubeka u-act lapha. Engathi uyamisa silapha. Cut! Khona yini manje yini lento yini lento? Mthunzi ngifuna wena mina. Ufuna mina mana wo. Akumele apho sesigele ulungisa izinto zekwesigele. Hawu Mthunzi ngeke ngikushiye mina. Hayibo yini manje yini manje yini manje siyahlanyani mama. Mthunzi. Hayibo yini manje lezi zinto zakho manje? Ngize ngikushiye Mthunzi. Hayibo yini manje? Hayibo ma, lukhona seyahlanya. Kunjalo abantu abami kubuka kanjalo. Usho yena lo smart impela lo smart kanje. Ngisho yena abantu abami. Awu phela amaloyo ke lawa, amaloyo phela yazi. Hayi baba nama ngikhola impela sebengaze begangula ukhona pho. Hey, hayi umona ifa lezinja mntanami, ifa lezinja umona. Ayi kodwa naye bengaze bemenza ukuba abantu. Izenza ngcono phela lengane. Mina mngani ngithi ngumzweli ngazi. Hayi akafuseka akahamba yofa ngimzweli nje nakancane nje. Ngiyanicela shem. Apostoli uzokwenziwa yimi. Ngiyacela shem. Ngibakhombisa ukuthi shem. Usa babana. Yenza masishane mo. Mama mthandazi. Emagameni amathathu elikayise nelendodana nelikaMongcwele. uNkulunkulu onamandla ngiletha kuwena ngingelutho ngiyini ngiyisoni. Naba abantu abakho ababili kunzima kusinda kuyehlela mawuzubabheke uNkulunkulu ominjalo mawuzungibulele ukuba kwenzakalani. Anginawo amandla kodwa wena onamandla makube ukwazi kwakho nokubona kwakho konke okuzovela nokuzobonakaliswa makube yinto oyiyona yona. Second quiet. Mana kancane ngifocus isikhama. Kodwa vele kushintshe engingayazi nje. Yeah, set and quiet, yeah. Quiet and set iyafana lento dude. Quiet on set. Bathi nokushintsha engayazi. Ngisekuhleka sesengifuna. Phela ngeke ukwazi. Ngeke uyazi yaziwa yini. Eh? Ah uyangithanda. Simbani? Sin 19. Usin 19 day 3. Take 1. Please lomgwaqo odlamini. Oh, so uqhumisa amasonto lesemoto. Kancane sisi, suka kancane. Uthini namhlanje? Siqaleni. Masihamba sifike la. Asinje quiet on set. Quiet on set. Scene 3. Take 2. In 3, 2, 1, action. Sanibonani guys. Stop baba khulumile ngithi. Siphinde la besikusho ekuqaleni. Lo msekukhuluma nohlobo. Ngicela nithi ukuhlehla kancane nje uqala ubingelele imoto yami ungalindile. Manje siyamemeza Ungamuva ukuthi uhlehla kancane. Ya ngiqala la, qala. Uzoma la, nima la. Moto mfethu uzomuva la konke noma uzoma la. Noma manje Sikhuluma sisevala egcineni noma sigcine khona. Moto mfethu Phansi. Wena wake